bese ngapha ubaba kancane. Siyabonga obaba abaqalile ubukeli wami ukuletha ipheko nasebandleni. uNkulunkulu akubusise baba kakhulu. Ngakhohlwa amaqhawe kusasa ngomhla ka-3 and 4 and 5 ngo-Good Friday soba nenkonzo yokubonga iminyaka 10 saba khona. Ngakho-ke nazi izipheko ziyangena, nanka amadoda ayafika athanda inqabeni, ayafika amadoda athi nazi izipheko babuprofethi. Zonke indawo baphuma abantu koThekwini, zonke indawo ngomhla ka-3 and 4 and 5 Good Friday soba nenkonzo yokubonga unyaka, sibe nenkonzo yasentabeni, sibe nenkonzo yokulayitwa kwamakhandlela, nenkonzo yesibi la ngizobe ngifaka khona abantu emanzini njengoba nibona ipheko. Abaphuma abantu all over South Africa zobe zibuya. Good Friday phatha ingubo yokulala, ungakhohlwa ukuphatha ingubo yokulala. Mawufika eGoli uyosifonela, zikhona imoto zebandla ezokulala. Baba ngiyabonga, inkosi ikusise izipheko ezinhle kangaka. Inkosi ayibe nawe baba. Asishaye ihlombe nami babelethe izipheko ezinhle lapha. Clap your hands. Clap your hands. Awu nami baba nami ungipha i-cold drink. He gives me cold drink as well. Ungipha i-cold drink nabo baba lapha. He gives me cold drink. Awu ngiyabonga baba, inkosi ikusise baba. Thank you, God bless you. Awu ngiyabonga. Thank you.